Well, Abafethu, welcome back to my channel. Welcome back to Chef the Soul TV News. If you're new, please don't forget to subscribe. Don't forget to comment. Don't forget to like ama-video bafethu esiwapostayo. So namhlanje ngithi ake sikhulume ngobugebengu obukhona la eKZN, ingeyodwa eKZN, well mhlambe nezinye indawo all over South Africa, but kunezibalo ke ezike zakhishwa lapha ke loyo ke ngizothi ke kakhulukazi ulapha esikhundleni. I don't remember exactly ukuthi ke isiphi lesikhundla, kodwa ngizokhumbula ehambeni kwesikhathi. So kuthiwa kahle kahle ke igebengu seyibanjiwe noma igebengu ezizaboshwa lapha yana ke noma ke ngizothi la eKZN nje iyodwa ke iKZN, njengoba sazi ukuthi ke KZN is one of the provinces, one of the biggest provinces around ke njengoba ke singabantu ke noma singabahlali bakhona la eSouth Africa. So into eyenzakalayo ukuthi lapha yana ke KZN 35,000 wabantu ke abaye baboshwa eKZN. So kahle kahle sesithi ke izikhalelwa amasongo kaSigonyela kungenxa ke yokuthi ke amacala ke lawa ke abucayi ngokusho ke kwabo ke aba reporter lapha ke kwi media briefing obekunhlanhla ke lapha ke kwaMkhwanazi. Kuthena ke amacala ke nje abucayi ke aya reportwa lapha ke kusukela ngoApril kahle kahle wangonyaka odlule kuze kube yimanje ke njengoba ke siku 2024. So lokho kudalulwe uyena ke ucommissioner ke wamaphoyisa kwaZulu Natal, Lieutenant General okuyena uNhlanhla Mkhwanazi. So ubebiza ke isithangabi sabezindaba akuyiyona ke imedia briefing lapha yana ke eThekwini kusukela khona ke izolo ke ukubeke nje ngokusobala ke noma ke ukubeke kabanzi ke ngesimo ke samacala ke ahlukahlukene nangezinto ke noma ke ukuphepha lapha yana ke okukhona esifundazweni iyona ke iKZN. So ukubeka kwakhe nje ukumcaphuna utheka ziwu-35,000 sezizonke igebengu esezibophishiwe ke ziboshwa yiwona amaphoyisa kusukela ngonyaka wedlule kuze kube imanje. Uthi lokhu kungumsebenzi omuhle kakhulu obonakala ke wenziwa ngamaphoyisa, esho ke yena ke lapha yana uMkhwanazi. Ngizocela ke sithukuma kancane lapho bese ke sithukuyinambithisa kahle kahle ke lento ke ayishoyo. Okay, mina ke ngokwami nginembuzo noma ngizoba nombuzo nje owodwa ke mhlambe ngokucabanga komuntu ke uzosholo yena bafethu kwi-comment section if ever mhlambe nami ke ngikhuluma noma ngiyageja kulombuzo wami. Umbuzo wami uthi ke ukusebenza kwamaphoyisa, yebo siyakubona endaweni ezihlukahlukene ke including khona ke eKZN, but ngabe ke kusho ngempela ke ukuphela kobugebengu, ukuboshwa kwabantu noma ukuba neziboshwa ke eziyileli inani eKZN, noma kusho ukwanda kobugebengu? Ngabe kusho ukuncipha kobugebengu, ukuboshwa kakhulu ke kwabantu laba abasuke beyigilamkhuba, noma kusho ukuncipha kobugebengu? Ukwanda kwalabantu ababoshwayo ngabe kusho ukuncipha kobugebengu na? Right? No, for mina noma ngendlela engicabanga ngayo, njengoba banda kangaka abantu ababoshwayo, that means ubugebengu buphezulu, yabo. That's why abantu bebaningi kangaka ababoshwayo, because yabona ubugebengu ukube mhlambe ke buncane, ngabe bancane abantu ababoshwayo. Reason why, it's because there are several factors, or there are so many factors alidele ekuthenini abantu bagcine ke bechuza indlela ezilula zokwakha noma zokuthola imali, because ekugcineni kwakho konke ubugebengu bukhona ngenxa yokuthi abantu abaningi badinga imali, right? Yini eyenza ukuthi abantu bagcine sebeshiftela ekuthenini ke kube nobugebengu? Izona zimo ke ezihlukahlukene, futhi abanye baya by choice, abanye baya ngenxa yokuthi ke sebezame bazama bathola i-influence kwabanye abantu, yabo, ukuthi wena uzoloku uhleli awusebenzi wara, yabo. Ziningi izinto ezihlukahlukene, yabo, ezilidele ukuthi abantu bagcine bengena ebugebengwini. Kodwa ngempela the main cause ukuthi bonke abantu bafunani imali ukuze bezokwazi ukuzondla, bondle nemindeni yabo.
begcine-ke bebanjwa abanye because ku-unlawful ukwenza lawo ma-acts lawo asuke ephazamisa amalungelo abanye abantu, uyabo. So angicabangi-ke mhlampe kuyinto ekumele ngabe ngempela amaphoyisa mhlampe noma-ke thina nje siyini siyi-South Africa esingathi-ke yabo ukuboshwa kwegebengu ey'ningi noma-ke ukuboshwa ukuba khona kwaleli nani labantu ababoshwayo kungcono, yabo. Ngobani? Ngoba leli nani labantu lisho ukuthi ubugebengu noma i-crime esezingeni eliphezulu, inkulu kakhulu, yabo. That means kuningi South Africa ebhekene nakho, especially njengoba kuthiwa-ke le number le inamba yabantu abenze amacala, futhi-ke la macala abucayi kakhulu. Lawo macala abucayi kakhulu ngizokubalela nje la njengoba siqhubeka nalo lolu daba ukuthi-ke kuyiwona maphi lawo macala lawo, yabo. Ukutholakala nje kwezibhamu, okay, uma siqhubeka lapha kuthiwa-ke uveze ukuthi kulezi igebengu-ke kukhona eziboshelwe-ke amacala okubulala, amacala okubulala lawo, amacala okudlwengula lawo, iwona amacala abucayi ngempela uma usuthatha ukubheka vele futhi amacala okuyiwona wona trendayo, okuyiwona amacala futhi-ke i-South Africa nje eloke igijima idile nawo, uyabona. Namacala okweba-ke, namacala okweba, yonke lento yenziwelani ekugcineni ukuthi kutholakala imali. Uma eqhubeka ulokhungana uLieutenant laphayana uGeneral noma uCommissioner uthini-ke uthi-ke zilinganiselwa futhi ku-11,000 igebengu eziboshelwe-ke amacala okubulala. Yayibona leyo nto leyo? Sikukhumbula ukuthi kunabantu la abasuke beqashiwe vele nje ukuthi-ke benze lowo msebenzi loyo. Uqashiwe ukuthi uyokhipha umphefumulo womunye umuntu. It's either lowo muntu loyo futhi umuntu o-high profile, mhlawumbe umuntu owusopolitiki, ikhansela or anyone-ke umuntu kodwa osesikhundleni esiphezulu noma-ke umuntu oyi-celebrity njalo, uyabo. Uthe amaphoyisa-ke athole-ke ibhamu ezingekho-ke emthethweni ezilinganiselwa kubani ku-953, yabo, ney'nhlavu ezingubani eziwu-hundreds, and khona vele ey'ngakatholakali kulezo y'bhamu lezo noma kulezo y'nhlavu lezo. Khona iy'ndawo la ekusafihliwe khona engakatholakali khona, yabo. And sikhumbule ukuthi-ke ukutholakala kwesibhamu, that means mhlampe kunesigameko esingesezukwenzeka ngenxa yaleso sibhamu ndawo thizeni, yabo. Ukutholakala kwesibhamu futhi ney'nhlavu kusho ukusinda komphefumulo womuntu lapho nalapho noma ey'ndaweni ey'hlukahlukene. Naye futhi uGeneral usho kanjalo ukuthi-ke ngempela ukutholakala kwalezi y'khali kusho ukuthi-ke eminye imiphefumulo yabantu-ke already isisaviwe. Ya, kuyiqiniso impela lokho. Umkhwanazi-ke uphinde waqhuba wathi-ke zilinganiselwa ku-331 iy'gameko ezimayelana-ke nokusocongwa kwabantu-ke njengoba sike sasho ukuthi-ke ngempela abantu basuke uma umuntu eqashelwe ukubulala usuke vele noma-ke ngithi iy'nkambi, usuke vele lowo muntu loyo enjani kuzoba nabantu aba-high profile vele. Lana singabala bona abantu abanjani abawosopolitiki nabo commissioner laba bengaba isisulu sani sezimo ey'fana nalezo, uyabo. Kuthiwa nje akasusa ubani ngenxa yokuthi-ke kumele mhlampe kungene omunye umuntu njalo, so bethunywe uyena-ke loyo muntu. Naye-ke uthi iy'gameko ezimayelana-ke nokusocongwa kwabantu bezepolitiki okubalwa kubona-ke amakhansela, iy'khulu zomasipala abahlukahlukene nabantu-ke nje abazibandakanya-ke nepolitiki esemazingeni aphansi, yabo. Singasho sithi-ke khona abanye abantu emalokishini mhlampe ey'ndaweni ey'hlukahlukene siyazi ukuthi kunalabo bantu labo nje, yabo, aba-active kakhulu ey'ntweni zepolitiki mhlampe njalo. So aba-assistayo mhlampe kuma-committee akhona emphakathini nje, labo bantu labo. So nabo futhi bayaba ngempela ama-victims nama-families abo ekuthenini-ke bagcine belinyazwa, uyabo.
So uphinde mayeqhubeka futhi wathi ke amaphoyisa asehambe ke ibanga elide kakhulu ke ekuphenyeni kwamacala ke athinta ke ukusocongwa kwabantu ke kahle kahle ke belinyazwa noma bebulawa ey'ndaweni ey'hlukahlukene ey'gamekweni ey'hlukahlukene khona la KwaZulu Natal. Ukhulume nangezigameko ke ezahlukene ke nje ebezenzeka ey'ngxenyeni ke ezahlukene njengoba sisho la e-KZN. Wenza ke isibonelo ke ngesigameko ke sokubulawa ke kwabantu abangu-11 11 okwenzeka laphayana ke eMgungundlovu wonyaka ke wedlule ke. Wathi ke kukhona ke asebeboshiwe mayelana naso futhi leso sigameko, mayelana ke nesigameko sokudutshulwa kwabantu abawu-11 ezakheni nonyaka ke laphayana ke nakhona ke uthe luyavuthwa ke uphenyo lwamaphoyisa. Kusho ukuthi ke into lento le mangikhumbula kahle mangingenzi ke iphutha ngiyothi into ke engicabanga ukuthi yenzeke kuwo lo nyaka lo. So wathi ke usegwetshiwe ke omunye ke wabo labo bantu ogama lakhe ke uZwelakhe Nene ngesigameko ke sokubulala ke amalungu umndeni wakhe yamelene ke nezinkinga ke zawo ke umndeni. Uphinde wathi mayeqhubeka lapha uthe ke ukwengezwa ke kwamaphoyisa ke angu-1500 ngaphambi kokhetho ke kulethe ke uzinzo ke esifundazweni, yabo. Waseqhubeka ngokuthi ke nakuba ke amanye esephindele kwezinye ke izifundazwe kodwa ke akhona amanye ke asasela amaphoyisa. Kusho ukuthi akabaseyona ke lo 1500 akade yiwo kodwa ke asethe ukuncipha kancane. Uthe ke basembidlangeni ke noma basemshikashikeni kahle kahle umbidlango ke umshikashika okuqinisekisa ukuthi ke ubugebengu buyancipha ke kusona ke sonke isifundazwe ke. Uthe ke babhungeke kabanzi ngalokho emhlanganweni ke omqoka ke ababe nawo nongqongqoshe ke omusha wamaphoyisa eNingizimu Afrika umnomzane ke Senzo Mchunu. Asithembe ukuthi ngempela lezi zinto noma lezi zimo yizimo ezizohamba zihambe ngempela zithi ukuncipha, ngoba uyabona le namba ngoba ingaka mayinganciphi inyuka sizoba nenkinga kakhulu kahle sizoba nenkinga kakhulu because kuzobe kungasho ukuncipha kwabo ubugebengu, kuzobe kusho ukwenza njani ukuqhubeka ukwanda kwabo ubugebengu. But ke kube ngcono uma kukhona ke abantu abafana nawo amaphoyisa abasebenzayo bebasusa ngempela abantu abayigilamkhuba kuphi emphakathini esiphila kuyona, uyabona. Noma ke basuke bandise isibalo sobugebengu kodwa kungcono mabesuke bebanjiwe bavalelwa ngaphakathi, ngoba lokho kusho ukuthi ke umphakathi ke usala usafe ngaleso sikhathi leso ke labo bantu abasuke beganga bengaphakathi, yabo, ejele ngamanye amazwi. So guys, I don't know if you have anything to say ngalesi sibalo sabantu ke abatholakala ke benza ke ubugebengu njengoba sesingaka nje la eKZN, esikakhulukazi ke amacala ke lawo abucayi ngendlela ke eyisimanga. Kodwa ofethu ke mina bengifisa ukwazi ukuthi ngempela lesi sibalo menicabanga nina singancishiswa yini kanjani khona la eKZN. Anyway bafethu, don't forget to subscribe, don't forget to comment on the section, don't forget to like this video as well. Danke.